Uzidonsela amanzi ngomsele futhi umculo okholo ngokuncoma inyanga ehlala isematheni ngesigigaba nemikhuba engaqondakali esusa umsindo ezinkundleni zokuxhumana. Ngenibelele nginamkele kule channel ehamba phambili kezo mina ufeza kuntuthu ngakhumalo bathi ila sibona amagumede makuthi usemusha lekhaya uzophinda ukuqinisekisa ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare kukhona okukhulu kunakho konke. Uzidonsela amanzi ngomsele umculo okholo ngokuncoma inyanga ehlala isematheni ngesigigaba nangemikhuba engaqondakali esusa umsindo ezinkundleni zokuxhumana. uThinah ungomunye wabaculi bokholo abaveza ukuthi abazisoli ngokuhlangana nokhehlelezi udumo lwesigubhu zengcebo. uThinah uthe ukhehlelezi wayemqasha njalo ngesonto amkhokhela u15,000 noma randi ngokudumisa imizuzu ewu20 ngesikhathi somvalela endlini. Abanye ke banqaba baba namahloni ngobudlelwane babo nokhehlelezi, kodwa yena ngeke ubenzile ubuntu eseke emculweni laphana nasebhizinisini lokwakhe. Wayemqasha engamakhela imzo lifestyle engiqasha ngicule enkonzweni zakho. Uma kuwukuthi ke ubuSathane njengoba kusho abanye, cha yake yaba mihle imisebenzi kaSathane, kusho uThinah. Eqhuba ke uthi abantu kumele bazi ukuthi umsebenzi womculo awukho lula njengoba becabanga ukuthi impumelelo yabo iseqashweni. Asizikhetheli amakhasimende njengomuntu onesitolo, awukhethi ukuthi kuthenge abasindisiwe noma abangcwele kuphela. Sengivala ngale post ngizoletha ukukhuluma vele ngithi egameni labaculi bokholo owake wabaqasha. Siyabonga bafunayo ekwaziwe nabangafuni, sengiqedile okusalayo nilizwile iqiniso futhi angeke kube ukuthi nizongibulala nokunye kuphetha lapha uThinah. Bamthelekele abantu bebeka imbono ehlukahlukene ngale nkulumo yakhe ezinkundleni zokuxhumana. Abanye baphola ukuthi njengomfundisi oyiciko usadinga ukuhlaliswa phansi ufundiseke ngobizo lakho ngoba ozinameka lapho zishayisa ngamahloni zibhala iciko lengumfundisi. Lithini lona ibandla oliholayo kubuzo andile indaba ezithi ukhehlelezi ukhuphuka ngani nani niyasebenziseka empeleni. Uzama ukusitshela ukuthi ungenza noma yini uma nje kunemali. Umuntu okholwa into eqondile ngeke azibandekanye nezisebenzi zobumnyama, kuphawula uGoodmansele ekhasini la ku Facebook lapha. Abanye bangaba namahloni ngobudlelwane abanabo nokhehlelezi. Hayi mina uyabonga umqhathi kubuzo isday Junior MC. Abanye ke bavumelene naye ngalokhu indomandumane eyaduma ezizwe nembejebeje isihlahla somdlebe zibomva inhliziyo nabasetete nabasenimbane kwabamzondala, kusho usamkelo zamavolovolo zomo. Ungachaze emanzini vele wonke umuntu nogobela wakhe othi yena, kusho unonto unto ngubani. Baphola kanjalo ke abantu abathe kuphawula kule post ekhasini ku Facebook ebakade ibhale uThinah umfokazi. Namhlanje ke uThinah kwakho ukuphawula ngalolu daba, ake siphinde futhi hlala lapha na comment section ungixoxela ukuthi wena uThinah kwakho ukuphawula bekuzona ke ezihamba phambili. Ningakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare kukhona okukhulu kunakho konke. Nisiphatha hleni benoso umlandi ngithanda kakhulu.